uLomas utheleke kuleli ngezithuba zehora le-11 ekseni namhlanje. Wake waboshwa ngo-2021 kodwa washaya wachitha kulelizwe emva kokunikezwa ibheyili. Ukufika kwakhe bekubhekwe ngabomvu abezindaba. I think the extradition team did a fantastic job. They really were very helpful and gracious. uLomas uzobhekana necala lenkohlakalo kanye nokukhwabanisa imali ebalelwa ku-1.5 billion amarandi e-Eskom ngesikhathi sebenzisana nesiphehli sogesi ikusile Power Station phakathi ka-2008 no-2018. Bese kuphela iminyaka ke efunwa phansi phezulu ama-Hawks. Ngesikhathi elethwa kuleli ubehambisana namalungu ombutho wezokuvikela kanye namaphoyisa abesebenzisana nenhlangano yamaphoyisa emhlabeni i-Interpol. The extraditee has arrived. Like we've indicated before, that our mandate as the SAPS is to ensure the safe and secure arrival of both our South African citizens and visitors to this country, and as well as the extraditee to this country, which you've seen happening this morning. So what's happening right now, he's being processed. Uvele enkantolo khona namhlanje icala lakhe lahlehliselwa umhlazi ngama-27 kuMfumfu. uLomas manje oneminyaka engama-77, isimo sakhe sempilo besibukeka singekho sihle njengoba ebehamba ngesihlalo esinamasondo kanye nodokotela abegibele naye indiza.